umuntu okuxoxe naye kodwa wena uthi uNkulunkulu uyamthanda. Lithi izwi usuke ungumqambe manga. Amen. La kwamsindisi wazalwane kuyaphoqa ukuthi umuntu umthande. Uthando nje into ephoqayo. Hallelujah. Uyabona nje mawula kwamsindisi kwaKristu Jesu usebandleni elisindisiwe kuyaphoqa ukuthi wena thanda umuntu. Hallelujah. Into nje ekuphoqa iyaphoqa akuyona into esingaze sizama ukuyihlanganisa, sizama ukulihlanganisa, sizama ukulungisa cha nje uma ngabe nje ukholwa usindisiwe thanda umuntu. Hallelujah. Wathi omunye umama sikwenye iconference wathela umuntu wayembulala uma izohlangana naye ambulala ethi uzohlangana naye ethi lo muntu usefile. Hallelujah. Nothi uthi wemama izandla wathi nje mangihlangana naye lo muntu ufile ngizamdlula ngazathi angiboni. Hallelujah. Umbulala umuntu eza umbulala engakasho lutho. Omunye mongafundi ukuzwa intshumayelo uvela uthi nje umfundisi angimuzwa angizomuzwa ubuhlezi phansi awuzothatha lutho akalishoyo awuzozwa lutho. Hallelujah. La awuna choice uyakuphoqa ukuthi uthande omunye umuntu. Hallelujah. This is a place of unconditional love. Hallelujah. Uthando olungenangathikisi, uthando hayi uthanda ngoba. Hallelujah. Umthanda umuntu noma ngabe yena akakhulumisi. Mawula nje kuyakuphoqa, mawazana noJesu kuyakuphoqa ukuthi wena uthanda umuntu. Yabo ifuna amamuthi unobuso obushwaqile uzosikhonzisa kabuhlungu ngoba la asimdingi umuntu onobuso obushwaqile. Asimdingi umuntu onamamuthi. Hallelujah. La kuyaphoqa nje mthande omunye umuntu. If unabantu be-status sakho, abantu be-status igroup ethile yakho awubelongi local church. Akuyona indawo yabantu abane group ethile, abantu be-status esithile. Local church you out. Kufuna uzame nje uhlanganisa icephe ezimali ngoba ndi local church awufithi. Ngoba wena unamamuthi. Hallelujah. Lithe izwi lenkosi asifane nesihlahla esitshalwe ngasemfuleni. Isihlahla sesundu gogo asimili noma ikuphi. Sijwayele ukumila ogwadule. Kodwa isihlahla sesundu okwazi usibone si brownish. That is an evergreen tree. Hallelujah. Is either ihlobo noma ubusika. And futhi asikho endaweni enothile. Sisendaweni la okunelanga khona. Kodwa ukwazi usibone si brownish. Sihlezi njalo si green. Hallelujah. Uma ungumzalwane kufanele ufane nesundu. Hallelujah. Isundu impande zesundu azikho phezulu kodwa ziphansi. Athi umbhali nihambe nigxilile. Hallelujah. So uma ngabe ungumzalwane osindisiweyo kufanele ube i-evergreen tree. Nothi isihlahla ukuthi namuhla ke singakubingelela ke namuhla. Hayi namuhla ke hayi siyazi ukuthi hayi ngeke hayi baba bamngelile abakubo namhla kathintwa kusondela lutho. Uma umzalwane onamamuthi awufanele ube kwi-local church ngoba la akekho umuntu onamamuthi, akekho umuntu onobuso obushwaqile. Hallelujah. Akekho umuntu weclass elithile, akekho umuntu ohamba negroup ethile. Singabantu beclass elilodwa. Hallelujah.
sagcina lana ke last week sathi in the local church is a place where we learn forgiveness. Hallelujah. We local church siyakufunda bazalwane ukuxolela. Ukuxolela okungagcina ama records. Hallelujah. uKristu usifundisa ukuxolela in advance. Asiqali sixolele la umuntu eseza kuwena gogo ezothi ngiyaxolisa. Hallelujah. iChristianity umthetho wezwe, izimiso zezwe zisifundisa ukuthi umuntu uyamlinda ezocela ukuxolo kuma umxolele. Hallelujah. Kune group ethile nje bilindi ungizwe ukuthi eze ezoxolisa. Hallelujah. If ubusindisiwe ukuleyo group ukuthi ulinda umuntu with salvation asilinda umuntu eze kuthina ezozocela uxolo. Hallelujah. uKristu Jesu yena standard sempilo ila sibukela khona impilo ukuthi iphilo kanje. uKristu Jesu wabaxolela abantu besamkhafulela ngamathe. Wabaxolela abantu besamshaya. Umxolela umuntu esakuphosta ku status. Awulindi ukuthi ezenze zocela uxolo kuwe kodwa umxolele ngakasho lutho. Umxolele ngoba umxolela. Umxolele kwangempela. Hallelujah. Sikufunda kwi local church. Ngase ngathi last week i local church into ayibhekayo ubheka ivision. Ivision iyakuphilisa, ivision iyakubulala. Ukuqaleka kwebandla kubalekile ukuthi ukwazi ukuthi ibandla laqala kanjani ngoba kuzokulimaza kuleyo nto wena kusasa. Hallelujah. Uzohamba uyifaka kubantu ababexabene. Ibandla lixabene uyifaka ngoba impilo yakho izo affecteka. Affecteka spiritual, affecteka physically ngenxa ye vision. Ngoba abanye abantu bayilento abayiyona ngenxa izinto abashunyayezwa zona. Hallelujah. Ibalekile lento ye local church ukuthi choose wazi. Hallelujah. Awuchoose ngeningi, awuchoose ngokuhlabelela ngoba makaqhamuka abahlabelela ngaphezulu kwethu la ushuthi uzoshiya kusasa. So i local church asiyichoose ngokuhlabelela. Local church asiyichoose ngokugcwala ngoba uzofika siba ngaka namuhla bese uyashiya ngoba nakho siba ngaka namuhla. Hallelujah. Local church we choose nge-vision. Hallelujah. Ivision yakulimaza, ivision yakuphilisa. Ivision ikisa somewhere, ivision yakukhehlisa. Hallelujah. Mau choose local church uyabhekisisa. Hallelujah. Ngoba ukukhonza kwakho kubalekile, take it serious indlela okhonza ngayo uNkulunkulu. Ibalekile. Hallelujah. Into kumele ikudonse umbono. And ngombono futhi uzoba accountable. Ngombono okuwona. Hallelujah. Izinto ezenzeke ebandleni nawe ube ingxenye yazo. Hallelujah. Mabe ngashumayela izwi kungekho okusezwini, ivision ingekho ezwini, nawe uzoba accountable. Hallelujah. Uqaleka kwebandla mhlawumbe uzongena ebandleni kanti ibandla elamakhesti. Hallelujah. La usuyagaxela. Ibalekile ivision. Hallelujah. Amen. Local church iqinisa uwena. Hallelujah. Igcina nje isuwena ngisho emsebenzini sebebiza ngebandla lakho. Hallelujah. Kubalekile nokuyiphatha kahle nokuhamba kahle. Ngoba kufanele usirepresent ngendlela eright lapha. Uma uphuma la kufanele usirepresent ngendlela eright. Ngoba ibandla ukulona ligcina seluwena.
I local church iyona ekufundisa ukuxolela. Sathi last week ububi bongaxoleli ilobo bokuthi wena ugcina uthwala into umuntu oxabene naye engathweli lutho. Hallelujah. Umuntu owonile akasindwa lutho. Umuntu owonile akanandaba nawe. Akasindwa even ayisenza asenza kuwe. Hallelujah. Kahle akanandaba nokuthi wenzani kuwena. Kodwa wena njalo uhlezi ukhala, njalo wena uhlezi uworried, wena ukwazi ukuya phambili ngenxa ukuthi wena uxabene nomuntu. Uthwele umthwalo ongawazi uyowethulwa ubani. Uma isitha sifuna ukungcwaba, sikungcwaba uphila, sikunikeza ama grudge enhlizweni yakho uthwala amabibi. Ufuna irevenge nala ingekho khona. Nangu uStefano bathi bemshaya bemkhanda ngamatshe, wathi baxolele baba, bathethelele abakwazi abakwenzayo. Kusho uStefano. Hallelujah. Besamshaya. Asilindi bazalwane ukuthi umuntu ezeyeke ikemba akwenza yona. Leyo nto uyifunda phi? Kwi local church. Lento yokuxolela umuntu kuyiministry. Kuyiministry ukuxolela umuntu. Ezinye izinto obhekene nazo nezinye izinto ezibamba impumelelo yakho zikhandwe ukuthi enhlizweni yakho kukhonani. Hallelujah. Ngicela sivala amehlo. Vale nje amehlo akho. Ngengqondo yakho awuthathe lo muntu oxabene naye umbeke phambi kwakho. Lo muntu nje othi ma uzohlangana naye ushintsha umoya, uthi shintsha indlela. Uvela ujuluke ungaqoke lutho. Uvela ujuluke kubanda uzohlangana nje nomuntu oxabene naye. Awumthatha umbeke phambi kwakho, sasikwenza le nto iyayisiphilisa, sasiyenza le nto kuyikarate. Uma ujima ikarate sakuvala amehlo kanje, uthathe umuntu okwenza into embi umbeke la. Once wambeka la umuntu oxabene naye, uzohamba ngamaqupha endaweni erough ukusuka la uya lapha. Ngoba enhlizweni yakho usuyikhandile umuntu usumbeke la eduze kwakho. Nomuntu oxabene naye, umuntu ongazwani naye, awumbeke njengamanje uvala amehlo umbeke phambi kwakho. Ngoba kufanele sibe right from now. Awukhulume nenhliziyo yakho nje namuhla. Awuxoxisane nayo. Uyambona lo muntu ongazwani naye, uyambona lo muntu ongavumi ukuxolela, uyabona lo muntu ongavumi ngisho ukusondelana naye, uyabona lo muntu ongavumi ngisho ukhonze naye, ufise sangathi engahamba ngisho ebandleni. Awumbeke eduze kwakho. Siyazi ukuthi is not akukho lula, kunzima. Kodwa sifuna ususa umthwalo, sifuna ususa itshe eliphe kwakho, ngoba uzofa ubulawa nje ukuthi khona umuntu ongazwani naye. Sesingavula amehlo. Ubani obophekile la? Ubani obophekile between wena nalowo muntu? Wena umuntu onenkinga, wena umuntu othwele,
isitha sifuna uyongena egodini, sifuna ukungcwaba isitha, sifuna ukungcwaba namagrudge, sifuna ukungcwaba unabantu ongazwani nabo, unomthwalo wena othwele, unamabibi asenhlizweni yakho ngomuntu nje wena ongazwani naye. Let it go, ukuze ukwazi ukuya phambili ngempilo yakho. Kunabantu abangavesanga nje bathakatha, ngithi yabo thakatha nakhona kunama levels. Ukuthakatha wenziwa ukuthi lo muntu omzondayo uvela aphumelele kakhulu. Lo muntu oxabene naye wena uthwele, wena ukwazi ukuya phambili, niyakwazi ukuya phambili, uyaqhubeka nempilo yakhe, wena yakhe istakini mine. Miso ukuthi khona umuntu wakwenza into last year, khona umuntu wakwenza into ngo-2013, khona umuntu omunye usaqhubeka usakwenza. Bonke laba bantu labo uzoba namagrudge. Hallelujah. Ngoba laba bantu futhi bayaphumelela kunawe. Shuthi wenza ugcina usuthakatha. Lento iphinde yakhe ama short tempered. Ugcine usuphuza utshwala, ugcine ukuma drugs. Hallelujah. Ngenxa ukuthi nje khona umuntu wena oxabene naye. Angijabule lento ama-grudge isekuthakatheni. Ugcina usuthakatha, ubona umuntu bavele bephumelela kakhulu futhi umuntu oxabene naye. Uzozozo hayibo usenza ukuthi, hayibo usenza ukuthi. Wathi omunye ngacasulo ukuthi ngathi ngihlangana naye usibanibani ngahlangana naye uya drive. Useguliswa na ukuthi lo muntu axabene naye uya drive. Hallelujah. Bayilimaza ingqondo, bayilimaza inhliziyo, uyayihlukumeza nje ma unomuntu ongazwani naye. Abanye bafisela ukufa kodwa bavele baphumelele. Ngifuna namuhla ufike uye kini endlini yakho, uthathe idiary yakho. Thatha idiary yakho ubhale phansi usibanibani wangenza ukuthi. Wangenza ukuthi, wangenza ukuthi, usibanibani wangenza ukuthi, wangenza ukuthi. And leyo nto izodlula enhlizweni yakho. Leso silonda sizophela. Makuthi khala ukhala uqede. Ngoba wena asifuna ukuhamba nomuntu oyisikorokoro, sifuna ukuhamba nomuntu ophilayo. Sifuna ukuhamba nomuntu othanda wonke umuntu. Umuntu ongenanhliziyo ebophile, umuntu ongenamthwalo. Inzondo ithuna elikubambezelayo, wenza ungayi phambili, ithuna elingibelayo ufe ngenxa nje yenzondo. Buka ukuya phambili kwakho kuzomiswa ukuthi wena waxabana nomuntu, waxabana nomuntu wasemndenini, waxabana kodwa wena awukwazi ukuya phambili. Mawungahlangani nalowo muntu nje ukuthi izibulale. Healing yakho izoqala from today. Ephesians chapter 4 verse 32. Maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Uma uxabene nomuntu, umuntu ombukayo uKristu, awubuki umuntu oxabene naye, awubuki ukubhampa kwakhe, kodwa ubuka umsebenzi kaKristu awenza isiphambanweni. Because uma awenza uKristu umsebenzi isiphambanweni, ngesikhathi exolela wena, ekuthethelela wena, akakuhlalisanga phansi, akakuqulisanga icala. Why wena ufuna ukuqulisa umuntu icala? Sibheka uKristu ongaqulisanga umuntu icala. Awubheki umuntu oxabene naye,
awubheka umuntu ongakufuni kodwa sibheka uKristu. Once sabheka uKristu sizokwazi ukuthi sixolele sithethelele ngoba uKristu wakuthethelela wena. Hallelujah. Kukhona abathandayo ukuthi umuntu uthi hayi abantu banongenza kungakanani yena akwenza kwabanye. Siya understand ukuthi abantu banokwenza ukwenza u1 no2 wena lemgqomo ohlala uyichitha iyabantu. Hallelujah. Wena inhliziyo zabantu osuyikhathile ingakanani. Amen. Hallelujah. So ufuna ke understand weke wena ke manje asizile ukuzo understand la sizofundisa ukuxolela. This is a local church. Kufanele uthande umuntu ungabiki umuntu onenkinga naye. Maniphathane ngobumnene. Nihawukelane. Nithethelelane njengalokhu uNkulunkulu ani thethelela. Colossians chapter number 3 verse number 13. Nibekezelelane. Hallelujah. Mhlawumbe lo muntu okabene naye nje nasho lokho kubekezelelane. Nasho nize lilwe nje ukuthi angekho oyifuna ukugoba uphondo nobabili niphakeme. Kwi-Bible study sithengo lesithathu ukhona abantu abaphakeme besikhuluma lapha ngeprayer. Believers. How to please God. James chapter 5 verse number 16. Eka Jacob chapter 5 verse number 16. Besikhuluma ngeprayer ukuthi iprayer iba effective mangabe sekwenzeke lento. Ukhona imthandazo uNkulunkulu ngisho bathandaza kanjani ngeke ibe effective ingenzekile lento esikhuluma ngayo. Verse 16 eka Jacob chapter 5 James chapter 5 verse 16 ngakho uvumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Malithi leli verse ivumani izono omunye komunye alisho ukuthi ngihambe ngiyovuma ukuthi ngenza u1 no2 kumuntu. Kodwa leli verse lisho ukuthi umuntu engixabene naye siyabuyisana naye. Ngixoxa naye angiyophenduka emthanda khona abantu abaphakeme. Umuntu ahluleke kuyo ngixabene nogogo ngabe ngiyagogo. Ngimcela uxolo silungisa indaba yethu. Kodwa ngiyophenduka emthandazweni. Ngiyophakamisa izandla ngiyaphenduka la emthandazweni Nkosi sengibonile ukuthi imina engwrong kugogo. Esikhundleni sokuba ngiya-admit ngiyaxolisa gogo sithethelelana amanzi lutho kodwa ngiyoxolisa emthandazweni. Umthandazo uqala ukuba effective uma usuvuma isono komunye nomunye uthi ngigonile. Uthi uJesu even ngishunikela beka umnikelo wakho eceleni uhambe uyobuyisana nomuntu uthatha umnikelo wakho ubeke ku-offering. Hallelujah. Ubeke ku-altar. Umthandazo uqala uba effective uma usubuyisene nomuntu ozwana naye. Ngithi mina kuyakuphoqa ukuthi mawusindisiwe uzwane nomuntu. Mawuxabene nomuntu ubuyisana nomuntu. Hallelujah. Leyo nto uyifunda kwi-local church. John chapter 13 verse 34. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokho ngimthandile nani nithandane. Hallelujah. Wona umyalo uKristu asinikeza wona ukuba sithandane njenge-local church. Hallelujah. Amen. Kuba inkinga la ubona umuntu base sephumisa kwesibhamu
sephara phuma ekhaya akazwani nabantu. Hallelujah. Uphuma ngazathi kusemhlanganweni wezombusazwe. Asike holo lesuku local church. Sifuna isimali sakho. Mina kuzokwenzeka ngivula izwi la lingaqondani nenkinga yakho. But lo muntu ozophuma la uxoxe naye lapha liyovela iye straight kuwena usizakala. Hallelujah. Hallelujah. Asiphuma isikhasha. Uphuma wakho umuntu. Hawubani? Akaze ngibone hlala kuphuphe ekhaya. Hallelujah. Ngaba kahle emsebenzini yasebenza. Konke lokho ukuxoxa mina angikwazi mina ngizashumayela mina la ngishumayele ngiphume kanti ihealing yakhe kumuntu omiyekile la waphuma wayithalela ikhanda lakho hamba wayindlini. Asikho emhlanganweni wezopolitics, this is a local church. Hallelujah. Ihealing yakho ayikho kumfundisi kubona laba bazalwane labo ongabafundi. Hallelujah. Angithi manje ungazwani nomuntu uzoxabana nomuntu la uthi uzafika le noma ngabe mhlawumbe uyolungisana uthi uyafika la uyena ophethe. Hallelujah. Uthi hayi nje mina usangiboni yini ngimini uma umfundisi nje hayi asiqale silungise la. Hallelujah. Ayisebenzi lento mase ufuna siqale silungise la. Lo muntu ongazwani naye la uyena ophethe la. Hallelujah. Hallelujah. Shaw 5. Wena kodwa uzwani naye. Mhlawumbe umsebenzi wakho uphethwe lo muntu ongamfuniyo. Ihealing yakho ikulo muntu wena ongamkhulumisi. Mhlawumbe uyena ozovela ekhulumisa nje lodwa uzizwe umthwalo usuka. Hallelujah. This is a local church. Nanku umyalelo omusha sina choice. Mawumelene nalomthetho ungafuni ukugcina lo mthetho uzoqhubeka uzonda abantu. Uzoqhubeka ungazwa umelene nalomthetho kaKristu. Futhi awulungele ukuba kwi local church. Hambe oguqa lapha. If uqhubeka uzonda umuntu uqhubeka unomthwalo uyawuphula lo mthetho. uKristu isona standard sempilo yethu. Minutes to work with others in submission to one another and authority. KwabaseKolose chapter number 3 ngicela uzosifundela verse number 23. Colossians chapter 3 verse 23 phela. Konke nikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzela inkosi cha abantu. Aphinde futhi sami. Konke nikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzela inkosi cha abantu. Amen. La kwi local church ebandleni bazalwane to work with others in submission to one another. Hallelujah. Ebandleni lapho sifundiswa khona ukusebenza nabanye abantu. Hallelujah. Kwi local church ila esikhandwa khona ukuthi singasebenzisana kanjani nabanye abantu. Hallelujah. Ngaphandle kokuqophisana, ngaphandle kwecompetition, singasebenzisana kanjani. Ileyo nto awuyifundi esikoleni kodwa leyo nto uyifunda kwi local church. Ukusebenza nabanye abantu ngaphandle kwecompetition. Angithi abomo semsebenzini ukhona abantu ozama ukusebenzisana nabo. Labo bantu labo ukhona ofuna ukwenza sure ukuthi uzoveza ifailure yakho. Hallelujah. Ongafuna ukufukula kodwa ofuna njalo check amaphutha ukuthi ushayisela. But kwi local church asibi nawo lo moya wokuthika ukuthi nakho wrong la.
Fanele la sisebenzisane because akekho computer nomunye. Hallelujah. Ngicela uliphinde sithando sami. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi cha abantu. Hallelujah. Angithi abawuma uyi local church uma sisebenza unikezwa irresponsibility. Akuyona iposition. Kodwa irresponsibility uNkulunkulu aswe ekunikeza yona. Kufanele sifunde ukusebenza nomuntu umuntu. Leyo nto uyenza ngazathi wenzela inkosi. Leyo nto oyenzayo uyenza ngazathi wenzela uNkulunkulu. Because if wena ungayenzi lento ufanele mawenza into uyenze into enhliziyo yakhe emhlophe. Uyenze inhliziyo uyenze uze uexcele entweni onikezwe yona. Noma ngabe unikezwe iwelcoming irresponsibility leyo kwi local church. Ayikho into ofanele uyithathe kancane. Hallelujah. Kufanele ukuthi uma uyenza into uyenza ngazathi wenzela inkosi. Uyenze angazathi awukhonzi umuntu. Kodwa uyenzela inkosi. Uyenza ngazathi uNkulunkulu othe yenza into ethile. Uyenze kuze kudlule yenza into ngenhliziyo yakho yonke. Ngoba wena if sikunikeza into sithi yenza into wena ungayenzi noma wena ufike late ngamabomo uthi ngifuna ukubona ukuthi ubani ozoyenza lento abayenziwa yimina. uNkulunkulu bazalwane uzoletha omunye umuntu ozoyenza lento olizodlula wena. Hallelujah. Yenza into ube ngazathi wenzela inkosi. Wenza into ngazathi wenzela uNkulunkulu. Noma ngabe leyo nto incane kangakanani zimisele angazathi into uyenzela inkosi. Hallelujah. Dlula ekuseveni abantu. Ngoba ikhona into ozoyenza thina singayiboni. Ikhona into ozothi mawuyenzile thina sikuzibe. Usuyenzile into bese uyadumala bese uyaphoxeka. Kodwa yenza into kuba ngazathi uyenzela inkosi. Hallelujah. Ufunde ukusebenza nabanye abantu. Akekho umuntu oyi-threat kuwena. Hallelujah. Akekho umuntu ozokompita naye. Kodwa sifuna wena useve uNkulunkulu. Submit. Hallelujah. Kuba ngazathi into yenzelwa inkosi. Romans 11 uverse number 36 uthi angithi yabo into mawuzoyeka kukhona abantu abazoyixoshwa beyenze okudlula wena. Hallelujah. Amen. Beyenze futhi nokungaphezulu kwakho bayenze uze udube udinwe. Hallelujah. Verse 36 ngokuba konke kuvela kuye kukhona ngaye kuya kuye makube kuye ikazimulo kuze kube phakade. Ngokuba konke kuvela kuye kukhona ngaye kuya kuye makube kuye. Hallelujah. Ngokuba konke kuvela kuye kukhona ngaye kuya kuye. Uyabona ngase ube nalento engqondweni yakho uma useva ebandleni likaNkulunkulu uthi nalokho engikwenzayo angikwenzi ngoba mina nginamandla okukwenza kodwa konke engikwenza kuvela kuye futhi kuya kuye futhi kuvela kuye
malibongwe igama lenkosi uzongasiphakameli. Hallelujah. Uzongayiboni njengomuntu ongcondo, ngoba uzo-understand ukuthi kuzovela omunye ozoyenza okudlula mina lento, ngokuba into engiyiyona, igift engiyona angisiyo ngoba mina kufanele ngibe yiyona, kodwa ivela kuye futhi iya kuye futhi ikhona ngaye. Hallelujah. Uyenze kuba ngazathi uyenzela inkosi. Kuthiwa nje uzoba uMC. Kuthiwa nje uzothandaza. Hallelujah. Uyilungise for ukuthi kuthiwa ngizothandaza. Hallelujah. Ngoba ayikho into oyenza kubantu kodwa uyenza kuNkulunkulu. Ngokuba futhi konke kuvela kuye. Hallelujah. Into iyona uzongasiphakameli, uzongabi mkhulu. Yeah. Hallelujah. Ngoba you understand ukuthi lento engiyona ivela kuNkulunkulu. Hallelujah. Awuna choice makuyi local church. Uyafunda ukusebenza nabanye, ukusebenzisana. Usebenze nomuntu lo uthi wena umphiwo umfundi. Hallelujah. Uzokufunda ukuthi akufanele uandamine abantu. Kufanele ureceive wonke umuntu. Hallelujah. Angijabola ngaphandle. Bakhona abantu abangcono kunawe. Hallelujah. Bakhona abantu abangcono ukunawe. Kodwa kufanele wena usebenzisane nabo. Bangcono lapho ufunda ukuthile kubona bese uzokwazi khona into enizoyihlanganisa bese niyasebenzana. Ngoba mawuzofika lungine attitude yokuthi wena umkhulu, yokuthi wena uphethe, ufanele uma uzoserve abantu kwi local church ugumule ithaki ube umzalwane. Once kwahlangana umzalwane manqumalo, kwahlangana umzalwane nomzalwane uzokwazi ukuserve abantu. Kodwa once weza kwithaki ngethaki uthi uzongikhuza ngeke sikwazi ukusebenzisana. Gumula ithaki uze umzalwane ngoba la sizosebenzisana. Hallelujah. Funda nje unga-undermine umuntu. Ufunde futhi ukwamukela wonke umuntu phambi kwakho ufuna ukuxoxa nawe, ofuna ukuhlala nawe. Mukela abantu. Hallelujah. Amen. Uyofunda one day ukuthi awuli nabantu. Uyaxoxa kodwa nabantu. Noma ngabe uphethe somewhere kodwa lawo umzalwane. Hallelujah. Amen. La yikho into zenzela yona. Kodwa la senzela udumo likaNkulunkulu. Yeah. Njalo. Konke okwenzayo kwenze ngenhliziyo yakho yonke kuba ngathi ukwenzela inkosi. Hallelujah. Into yenzayo la ebandleni ubuka inkosi. Because amamaki uzowathola enkosini. Asiqoqi mamaki la. Kodwa amamaki asenkosini. Hallelujah. Yonke into yenza noma ngabe usula isihlalo konke okwenzayo kwenzela udumo lwenkosi. Hallelujah. Noma ngabe uzoshanela ngomgqibelo wenzela inkonzo kodwa ukwenzela udumo lwenkosi. Hallelujah. Amen. Ajabo makuyikhulunywa ngesubmission uthini uEliya uthi uma ngabe ufuna ukuthi kungezwe
lento yokugcoba phe kwempilo yakho uthi ngeke lungeza ungangibonile ngisuka kusho ukuthi kufanele ungibone ngisuka ukuze uNkulunkulu bese ngeza ugcobo phambi kwakho i-double portion izobe i-double portion ukuthi kube khona into oyenzayo ebandleni. Hallelujah. Siyasebenza bazalwane kiloka church, siyasebenzisana. Hallelujah. Omunye uthatha isihlalo umyasula, omunye usifaka ichekhava, omunye uyashanela. Hallelujah. Konke sikwenza sikwenzela udumo lwenkosi. Iso lakho ke uqala ukuseva makuthiwa ungasabi makuthiwa yenza into ebandleni. Ungasho ukuthi ngiyasaba mina nginamahloni no. Susa ihlo lakho kubantu. Ubeke ihlo lakho uNkulunkulu bese uyayenza into uexcel. Hallelujah. Angijabonge mina lento yokuseva ngayifunde ebandleni. Iyafundwa lento ebandleni yokuthi how to serve ebandleni kwi-local church. Ayikho into nje engixakayo, ayikho into enenkinga yayo. Itende ngelimisa, itende ngiyaliqaqa. Isound ngiyifaka. Ideko ngiyifaka namhla ke ngoba ngibona inhle kanje usamthe inkosi yami. Noma engekho ke. Siyambonga kodwa. Hallelujah. Uvuka ekseni inkosi yami. Ngithe ngifika nje lapha ngiphuthuma nami ngithi ngisathi ukulala kancane. Lelo hour phela manje ngothina ngoba singama security nje security ulala umini. Ulala ngathi ulele 5 hours. Hallelujah. 2 minutes nje mkhulu kabi. Thina sikakuthinta seqede gogo uthi ngiyakhuluma kanti ngilele. Sisileke yafundwa lento. Hallelujah. Ulala umini athi ngana ngifuna ube security ngilala phansi. Sifundisa submission bazalwane. Kufanele usebenzisane nabanye abantu kwi-local church. Awunqabi lutho. Makuthiwa yenza into yenza ngazathi uyenzela uNkulunkulu, uyenzela udumo lwenkosi. Siphakame sime ngenyawo.